And it's a blessing to have people like them. Waba youth like I, and then it was washata futhi simshata khona la ekhaya makabo mujesu. And then so it's a blessing. Unonkosikazi wakhe nami unkosikazi wakhe lapha emuva unabantwana ababili manibonga manenkosi. So it's a blessing to have them sibaphuma bekhulela kule nto uNkulunkulu ababiza bekuyona. Malibonga igama lika Jesu. Sibamba amehlo sonke as I pray. Our daddy God, we thank you. We give you praise, we give you glory, we give you honor. In this very time, Lord, speak to us. We are anticipating, we are expecting. May your grace fall upon your servant to minister and to speak, thus said the Lord. May your oil flow in his life from the top of his head to the soles of his feet. I pray the powers of heaven to come with an oil and release upon this place. As you speak, let things be created. As he speaks, Father God, let your anointing begin to touch lives and deliver power and deliver people and bring answers, Father God, to questions of years. With one sermon, Father God, may it answer a lot of questions of our lives in different aspects and different areas of our lives. We are expecting from you, Father. Speak. We love you. Amen. Can you just welcome him? Ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu. Ngasindiswa la ekhaya eCIM ngonyaka yo-2010. Ngiyangena 18 or 19 years ngalezi zikhathi. Wow, praise the Lord. Ngalethwa ngenkani esontweni angafuni. Angafuni mama. Wayebhizi impela eshisekela uNkulunkulu esishonisalena lesingafunda utho. Silandela nje. Ngikhumbula ngifike eCIM wangibuka umpostoli uBisani. Wakhuluma wathi ekaze uthobeke ngokuthobekile ngempela noma ufifindule emquleni. Angingezwa ke bazalwane lezikhathi. Angizongezwa kakhulu kodwa angikwazi ukufihla. Ufifindule emquleni. Ngazi ukubheka phansi nje. Ngilungile ngokwemvelo vele. Ngokwemvelo uNkulunkulu wangisiza nje ngaba umuntu olungile. Manje ngakhula ngilwa nako lokulunga kwami kwemvelo. Ngakhula ngilwa nako. Angithuthela kabi mangizwa abantu bethi kulunge kabi impi yenkosi. Yaye ngicasula. Ufuna ukwenza izinto ezizolapha lokuthi ngiyinkosi. Ngi-influencer indawo engikhulela kuyo. Amen. Ngiyabingelela bazalwane, ngithanda kakhulu. Ngibingelela umfundisi, umndeni wakhe, ngibingelela umama, ngibingelela ubaba, ngibingelela Sunday school, insizwa ney'ntombi. Amen. Namhlanje ngoba ngisaqhuba isikhathi kancane
Ngibingelele inkosikazi wami, amen. Ngaze ngibingelele mina. Praise the Lord. Amlanda kude inkosikazi wami. Ngithanda kakhulu uNkulunkulu wangipha isipho esihle kakhulu. It's one of the best decisions engazenzile. Amen. Kuba yekho ngaba ngikho la, amen. Sizofunda uJohn 21. That's John chapter 21. Ayikuthanda senthanda kakhulu bazalwane. Asikhohle support yenu ngazo zonke izikhathi. Uhambe lwethu libekho wena nami uhambe lami nje libekho mina bazalwane. Ikhona into yayibe khona kimi ngibona nje noma edrobheni noma ikuphi mangibona umuntu omzalwane nje wasesiyena. Kuba nalespark nalesmile nami engakhona ukusibamba. Ngoba ngathi ngisuke ngibona umuntu engiconnecta naye ngenye indlela. Now incwadi kaJohn 21 verse 15. Sifunda verse 15 yazalwane. La lencwadi kaJohn chapter yokugcina leyo verse chapter 21. La khona uJesu ekhuluma no Apostle Peter. Ukhuluma no Petro after Petro sizokhumbula abazalwane ukuthi ungomunye wabantu abaqala ukuhlangana noJesu elandwa umfowabo uAndrew. And then uJesu mayembona uPeter umbuza igama uyazisho uPeter uthi uJesu wena uzobiza uKephas. Lisuka lapho igama kaPetro lithi unguPetro okusho ukuthi is a stone uyitshe. Amen. Now uPetro wayengolunye uhlobo lomzalwane, wayengumzalwane onamawala uPetro. Wayengumzalwane onokukholwa okukhulu. Ukukholwa kwakhe kugijime phambili, kuye futhi kuhlehlele emuva amawala futhi. Ngenxa yokukholwa kwakhe wayenamawala uPetro. So simbona uPetro esedibene noJesu kukuningi akwenzayo uPetro. uPetro is the first one to say, "You are the Christ." Amangalo uJesu athi akunyama negazi kwambulele lokhu kodwa ubaba semazulwini. uPetro loyo at the peak of his faith ekholwa. Sibona uPetro futhi ekhuzwa uJesu ukuthi asuke emva kwami Sathane. The same Petro onale faith emangalisayo. Ifaith eyamkhipha escaping wathi ngibize Nkosi kuba ngise kuwe. Wa experience uPetro wanyathela phe kwamanzi. And then ephinda ambakashela futhi doubt, the same Peter ne doubt iphila kuye. Faith ikhona ngale ndlela eyisimanga. Ne doubt futhi yambakashela uPeter ngale ndlela eyisimanga. Namawala futhi unawo namaphuthu unawo. Umzalwane uPeter. Umzalwane like most of us singabazalwane. Noma silanzelela ukuba perfect, sikufisa ukuba perfect. Kepha sinabo uPetro kithi. Sinabo uPetro kithi, sinabo ukuthakathaka, sinawo ama downfalls esiba nawo singabazalwane. But ngizwa uJesu ekhulekela uPeter ethi Petro uSathane ucelile ukuba akusefe njengokolweni. Kepha athi ngikukhulekelile ukuba ukukholwa kwakho kungahluleki. Amen. Okusho ukuthi noma engaba nawo lama ups and downs uPetro, but kunento eyodwa uJesu ayenzile, umkhulekelile ukuthi ukukholwa kwakho kungafeyili. Noma ungayela kuphi noma kungenzakalani, kepha ukukholwa kwakho kungafeyili. Uma uvuka lapho Petro uqinisa abafowethu. Now la masifunda ku chapter ku verse 15 uJesu ubuyisa uPetro after uPetro esephike uJesu. Esemphikile uJesu uPetro
uJesu ukhuluma naye uthi Simoni kaJona uyangithanda na? Uthi uPetru yebo Nkosi ngiyakuthanda. Ezisingabazalwane eminye imibuzo esinokubhekana nayo leyo ezihamba endleleni yokukholwa. It's like uNkulunkulu uyasibuza, uJesu uyasibuza ukuthi uyangithanda na? Uthi mawubheka amaphutho wenzile endleleni. Uthi mawubheka la khona oqhuzuke khona. Uthi mawubheka la khona ohluleke khona. Uthi mawuhlola ukukholwa kwakho uweyi ubeke esikaleni ukhona kuncane. Bese uphendula kancane uthi yebo Nkosi ngiyakuthanda njengophela. Abuze futhi uJesu okwesithathu. Athi Simoni kaJona uyangithanda na? Athi uPetru yebo Nkosi ngiyakuthanda. uPetru uphendula akana confidence. Akana confidence ethi uyakuthanda uJesu. Ngoba zonke izinto ezenzekile empilweni yakhe zikhomba ukuthi akanalo uthando oluphelele ngoKristu Jesu. Kepha unako ukukholo. Ngoba kuko konke okwenzekelile uloke elandelile emva kwaJesu. Amen. Sekwenzeke konke walahla ithemba wayiluza confidence uPetru. Kodwa nento eyodwa yenzile. Akayekelanga ukulandela uJesu. Amen. Siyabadinga abazalwane abanjalo kule ikhathi abazolandela uJesu no matter what happens. Noma sekwenzakalani ulandele emva kwaJesu. Athi mayebuza uJesu ethi uyangithanda na? Noma ungeze ukuthi impendulo iqondile manje iphuma kahle kodwa vuma wathi ngiyakuthanda. Qhubeka umlandela uJesu. Now la uJesu uma ekade kumbuza le mbuzo uPetru uyambekisela. Uma sifunda lapha ku verse 18 uthi ngiqinisile ngithi kuwe usemusha wawugqoka uhambe lapho uthanda khona. Kepha nxa usumdala uyakwelula izandla zakho omunye akugqokise akuyise lapho ungathandi khona. Bese lithi verse 19 kepha wakusho lokho uJesu ekhomba ukufa ayeza kumdumisa ngako uNkulunkulu azakudumisa ngako uNkulunkulu. Eseshilo wathi ngilandele. Amen. uJesu wayekhuluma ngokufa uPetru ayezodumisa ngako uNkulunkulu. Now uma sibhekana nenkinga isikhathi esiningi bazalwane kuyaye kube ngathi inkinga sivelela thina kuphela singabazalwane. And futhi siyayizifile ngathi thina akufanelanga sibhekane nama challenges nenkinga. Siyayisibone ngathi bangafelwa bonke kodwa mina ngoba ngumzalwane akufanele ngifelwe. Bangagula bonke mina ngoba ngumzalwane akufanele ngigule. But iqiniso lithi i-reality yempilo ithi as much as ilanga lithi maliphuma liphumele thina sonke. Namastorms futhi mayefika afikela thina sonke. Naphe kwezindlu zabazalwane liyashaya izulu. Naphe kwezindlu zabazalwane amastorms ayafika. Singakushumayela in motivation ukuthi okubi akusondeli kuwo. Kodwa kuyafika at your doorstep. Kuyafika at your doorstep uzoweya ifaith onayo kuNkulunkulu. Amen. Lithi lana uJesu wayebekisa indlela uPetru ayezofa ngayo. Ukuthi ekugcineni kwakho konke Petru intando yakhe ayizukwenzeka. Kuzokwenzeka intando yabanye abantu. Abazokuthatha abakushonisele abakuthatha abakushonisele bakwenza abakuthandayo. Amen. Ukufa ayeza kudumisa ngayo uNkulunkulu. It's so amazing ukuthi izwi lingabeka into kanje ukuthi kuyenzeka simdumise uNkulunkulu through the challenges we face. Through ama sufferings esibhekana nawo. Through ukufa esihlangabezana nawo endleleni. Amen. Ngoba we are not immune to what is happening in the world. God, we have this edge, we have this advantage singabazalwane ukuthi sesiyazana na. Amen. Noma sikhala asikhali okufanayo. Amen. Ngoba thina we have this hope. We have this hope ukuthi noma singangaba present in the body
kodwa we will be present in the Lord. Amen. Phila kwethu kufihliwe kanye noKristu uNkulunkulu. Amen. So we suffer a lot even as abazalwane sibhekane nakho konke. But kufika konke lokho to test our faith. Ukusija ukuthi sihambe ngalokholwa singapheli amandla. Amen. Ngicela sigijime semaBhayibhelini ethu amakhosi esibili. Ngiyazi kubuhlungu bazalwane, kubuhlungu ukuhlala ekhaya ungasebenzi. Amen. Kubuhlungu ukugulelwa. Kubuhlungu ukugula wena uqobo. Kubuhlungu ukungabi nakho kwanele ukuphilisa. Amen. Konke kubuhlungu ama challenges esibhekana nawo la. Kubuhlungu ukulahlekelwa abantwana. Kubuhlungu ukuphunyuka izingane zakho uyibuka usabathe uyayiqoqa ufuna siphile into eright. Uhluleke. Uyibuza ukuthi why kwenzeka kuwe. But ngizokuqinisa ezomzalwane ukuthi ukukholwa wakho kufanele kuhluleke. Kungenzeka konke kodwa ukukholwa wakho ikona kufanele ubambelele kukho kungahluleki. Uma sifunda lapha ku chapter 13 amakhosi esibili chapter 13 verse 14. Uthi verse 14 uthi Elisha esegula ngesifo afa ngaso. uJowashi inkosi yakwaIsrayeli wendlela kuye wamkhalela wathi baba nqola kaIsrayeli namashi baba. Elisha wathi kuye thatha umcalo nemcibisholo. Wathatha ke umcalo nemcibisholo. Wathi enkosini yaIsrayeli beka isandla sakho emcalweni. Yabeka ke isandla sakhe. UElisha wabeka izandla zakhe phezu kwezandla zenkosi. Wathi vula ifastela ngasempumalanga yalivula. Wayesethi uElisha cibishela. Yacibishela. Wathi umcibisholo kaJehova wokusindisa. Umcibisholo wokusindiswa kukaAram. Kuba uyakubulala ama-Aram eAfeki uwaqede. Uyakubulala ama-Aram eAfeki uwaqede. Wayesethi thatha imcibisholo yayithatha-ke. Wathi enkosini yaIsrayeli shaya emhlabathini. Yashaya kathathu. Yayeka. Lo muntu kaNkulunkulu wayithuthelela inkosi wathi uma ushaye kahlanu noma kayisithupha wawulahlulile iAram waze waliqeda. Kepha manje uyakulahlula iAram kathathu kuphela. Amen. Now uElisha lo bazalwane, uElisha was a prophet. Ngeyikhathi zakhe uElisha uNkulunkulu was showing his greatness through our prophet. Amen. Kunemangaliso ezinkulu Elisha abazenza. Elisha ungenye ikhaleba yomzalwane, ungelinye uhlobo lomzalwane. Ungomunye umuntu when it comes to ukholo. Ngoba ukholo uNkulunkulu to the point yokuthi wenze wonke lo mangaliso. Akunzima kuElisha ukuza uNkulunkulu. He is a prophet. Ubuza manje uNkulunkulu athola impendulo manje. But simthola uElisha egula. Ugula ngesifo esizomqeda vele. Uyagula uElisha. But isimanga ngoElisha. Uzwa noma inkosi uJowashi imbingelele. Ithi baba. It's like uyambongela uthi baba. Uthi baba nqola namahashi kaIsrayeli. Amen. Okusho ukuthi ulinganisa uElisha eyedwa Elisha. Ulinganiswa nempi yonke kaIsrayeli. Ngendlela uElisha ami ngayo noNkulunkulu. Ulinganiswa nempi yonke kaIsrayeli.
mayibingelelwa kuthiwa kuyinqola namahashe onke kaIsrayeli eyedwa uElisha kodwa uElisha uyagula uElisha lokugula uElisha kuzomqeda uzofa ngakho kufika inkosi uJoashi inesicelo ifuna ukuzwa ukuthi uNkulunkulu uthini uma ifika inkosi iphendule itholayo abantu bakuyimi nawe sikulesa simo knowing ukuthi sihambe noNkulunkulu kangakanani knowing ukuthi sibakhulu kangakanani uNkulunkulu wayosifica inkosi yayosifica sidinwe la ukuthi uJehova ngimkhulu kangaka ungenzani ungenza ukukhulisa mina kubo bonke abantu ungakhulisa mina engithandaza kangaka ukhulisa mina enginikele kangaka ukhulisa mina engikholwe kangaka ngasebenza kangaka kepha sifica uElisha uyagula uElisha akanayo ibitterness enhlizweni yakhe akanawo ama regrets enhlizweni yakhe uunderstand uNkulunkulu ahamba naye ukuthi uhambo lakho noNkulunkulu li beyond his physical life amen beyond our physical life uhambo lethu noNkulunkulu lungale kohambo lethu esihambe enyameni uhambo lethu noNkulunkulu yonke imicibisholo wonke ameva sitaba endleleni awasho lutho kulokuphila sesitholile kuKristu Jesu amen wena impilo yakho ayipheleli kule nyama okuyo kodwa your life goes beyond beyond impilo yakho you should fight this bitterness efuna ukugcwala enhlizweni yakho this lack of faith egcina ifuna ukuovertake ngenxa yezimo odibana nazo amen siyabhekana nama challenges bazalwane kunzima kwesikhathi sizibone ngathi ingoba siyakholwa ingakho sihlupheka akusi ngoba siyakholwa bazalwane bonke abantu babhekana nezimo ezinhlobonhlobo kodwa thina sinale themba sinalento lesiduduzayo ukuthi kuyothi sekuphele konke thina we will live on sizoqhubeka siphile kuye sihlale kuye amen akanayo ibitterness uElisha uzwakala ekhuluma ekhipha imiyalo ukuthi inkosi ayenze njani so strong in his ministry akahlehlele mu wena uhlehlelanini mzalwane why back down ungahlehli qinisele endleleni yakho qinisele emthandazweni wakho qinisela emyalezweni okushumayelayo qinisela in advancing the kingdom ungahlehlele mu ungavuma ama challenges akubuyisele mu ama challenges obhekana nawo azoqinisa ukukholwa kwakho ama challenges obhekana nawo azoqinisa ubudlelwane bakho noNkulunkulu ungawavumi akuhlukanise noNkulunkulu ungawavumeli aphule ukukholwa kwakho amen kuzo zonke izinto nazo ukukholwa uKristu Jesu yona into ofanele ufele phe kwayo le fele phe kwayo uyivikele ngisho sekuthiwa uyivikele unqabe nayo umntwana kaNkulunkulu wale unqabe amen now Elisha is not giving up very powerful minister of God uqhubeka nomsebenzi kaNkulunkulu despite his situation noma situation yakhe imi ngalendlela emingayo umile kodwa Elisha now fanele sifanye bazalwane no Shadrach no Meshach no Abednego abathi bebhekene nesithando somlilo bathi bebuzwa ukuthi bazophendula bathini bathi asinankinga thina nokuphendula futhi asinamsebenzi nokuphendula kepha
esikwaziyo uNkulunkulu unamandla okusikhulula. Unamandla uNkulunkulu okusikhulula ngesimo esikuso. Kepha noma kuthiwa kwenzeki kuyokwazeka ukuthi sanqaba ukukhothama sikhothamela uNkulunkulu kaNebukadneza. Amen. Babhekene nesithando sobulili. Akumnandi. Kepha bathi this one thing. Ukuthi uNkulunkulu esimazi unawo amandla okusikhulula. Kepha futhi uma engasikhulula sinalo ubufakazi bokuthi kodwa kuyokwazeka. Ukuthi sama kunzima saphokophela sangavuma ukukhothama. Sikhothamela uNkulunkulu kaNebukadneza. Amen. Now masiqhubeka sifunda ku verse 20. Uthi wayesefa uElisha. Bambela amaviya akaMowabi. Angenela izwe ngasekwethasweni komnyango. Kwathi lapho sebambela umuntu othi wayesethi uElisha wayesefa uElisha engimangala ukuthi manje uElisha wayesefa uElisha bambela amaviyo kaMowabi angenela izwe ngasekwethasweni komnyango. Kwathi lapho besambela umuntu othile beka babona iviyo bamlahla umuntu ethuneni likaElisha. Lo muntu wanele wathinta nje amathambo kaElisha waphila wema ngezinyawo zakhe. Amen. uElisha wagcina ngokufa wambela waba amathambo amhlophe uElisha. But kwenzeka isimangaliso la bayongcwaba umuntu. Uma beyombela umuntu seqhamuka into ebaphazamisayo sebethatha nje lesidumbu basiphosa nje basifaka ethuneni likaElisha. Now lesidumbu masifika lapha ethuneni likaElisha sifika uElisha usemathamba amhlophe. Khona nesimanga sifika lapha ethuneni likaElisha. Wafika ubufakazi kaElisha ngoNkulunkulu. Fakazi uElisha ephethe ngoNkulunkulu. Basala la emathanjeni akhe. Amandla kaNkulunkulu asala emathanjeni kaElisha. In your troubles, ngoba ubhekana nako empilweni, uzothwala ubufakazi obuyovusa abafileyo. Uyothwala ubufakazi obuyosiza abaningi. Amen. Amathambo kaElisha. Amathambo kuya yonke into mangabe usufile ayasala amathambo. Amathambo bayakwazi kwacaninga akutshela okuningi. Akutshela ubulili amathambo, akutshele ukuthi umuntu wafa kanjani, akutshele yonke into. Amathambo awubufakazi bokuphila kwethu. Awubufakazi of our existence. Ukuthi sasikhona. Ileyo drive esihamba ngayo singabazalwane. Ukuthi kuyokwazeka. Ukuthi sasikhona. Khona bayofika bathinta ama-testimonies ethu. Yeah, bathi kunomzalwane okanje. Waphila through this. Although mhlawumbe i-situation yakhe ayiphelanga ngendlela esingacabanga ngayo. Kepha kunalo ubufakazi abushiye. Ukuthi kukho konke akamlahlanga uNkulunkulu. Kukho konke wagijima noJehova. Amen. Kukho konke wabekezela noNkulunkulu. Akangavuma ngokholwa wakhe. Amen. Amathambo kaElisha. Fakazi sinabo ngoNkulunkulu. Amen. Asivumeli izimo zisiqine. Asivumeli izimo zisiphuca ukukholwa kwethu.
Asivumeli izimo zisiphuca amandla kaNkulunkulu akithi. Kepha siyahlabelela. Siyaqhubezela siyaphambili. Noma isimo singasivumeli. Simi ngento eyodwa ukuthi siyamazi. Siyamazi. Amen. Wawabhekana neyinkinga uJob. Kwathiwa kathuka uNkulunkulu. Wanqaba. Wabambelela ekholweni kwakhe. Bafika abanye bathi lento obhekene nayo yenziwa ukuthi ngathi awuthandazi ngokwanele. Wathi uJob no. Ngiyamazi. Bafika abanye bathi lento obhekene nayo ayamakholwa wabhekana nesimo esifana nalesi. There's something wrong lapho. Wathi uJob ngiyamazi. uNkulunkulu wasibonakalisa kuJob. Wasibonakalisa washiya ubufakazi uJob. Job unobufakazi bokuthi ngiyamazi. Now lo bufakazi onawo, lo bufakazi oqoqayo usahamba nendlela kaNkulunkulu. Ungabukeli phansi. Nempilo yakho ungayibukeli phansi. Ukuthi uyabhekana nezimo akusho ukuthi you are less of umzalwane. Ukuthi uyabhekana nomzima akusho ukuthi you are less of ikhono. Kepha kufakaza into eyodwa. Ukuthi uNkulunkulu une-purpose empilo yakho. Unejongo uNkulunkulu. Kunento afuna uyifakaza uNkulunkulu, kunento afuna uyishiye ezweni emhlabeni. Awe. Amen. Kunento afuna uyifakaza enamandla ezosiza abaningi. Neyophilisa abaningi. Amen. Sizogijima sekuncwadini kaPetru. Singabantwana bakaNkulunkulu noma sabhekana naziphi izimo. But Tina, we do not cease to exist. Oh, yes. Tina siyohlezi sikhona. Ngoba sesamamukela lo Jesu iNkosi nomsindisi. Siyohlezi sikhona. Oh, yeah. Oh, yeah. Noma kungaphenduka kube njani esweni. Noma singathwala ukufa okufanayo sonke nabangakhona. Kepha Tina, we will never cease to exist. Phila wethu kufihliwe kanye noKristu uNkulunkulu. Amen. Now, Petru chapter 4. Verse 12. Bathandekayo, ningamangali ngomlilo ophathi wenu enifikela yiwo ukuba nilile. Ngokungathi nehlelwe into engaziwayo. Amen. Kodwa njengalokhu ningabahlanganyeli bezinhlupheko zikaKristu. Thokozani. Ukuze kuthi nasekwambulweni kwenkazimulo yakhe nithokoze. Amen. Ithini bazali thokozani. Uma nithukwa ngenxa yegama likaKristu nibusisiwe. Ngokuba umoya wenkazimulo nokaNkulunkulu uhlezi phezu kwenu. Ngokuba makungabikho kimi ohlupheka ngokuba engumbulali noma eyisebe noma engowenza okubi noma ongozigaxa ezindabeni zabanye. Kepha uma ehlupheka ngokuba enguKristu makangabi namahloni. Kepha makadumise uJehova ngenxa yalelo gama. Ngokuba sekuyisikhathi sokuba ukwahlulela kuqale endlini kaNkulunkulu.
Kepha uma kuthathela ithina kuyakuba yini ukuphela kwabangalaleli ivangeli likaJehova na. Amen. Now sithola uPetro la uthi singamangali, singabi surprised. Singamangali akukho into entsha evelile. Kepha masithokoze kuJehova. Ngoba sizothokoza nasekwambuleni kweGlass Mountain. The key thing ukuthi we should not suffer singabenzi bobubi. Amen. Ungahlupheki uthwala umzima ngoba vela wenzi kahle empilweni yakho. Amen. Amen. Yazi ukuthi despite ukuthi isikhathi esiningi masishumayela mfundisi sinako ukuthi siyimise ngendlela yokuthi uJesu ungafuni nenze isono. uJesu ungafuni nihlabela amadlozi. uJesu ungafuni nenze ukuthi. Kulesikhathi esiphila kuso ke uJesu uhlaseleka kalula igama elithi uJesu. Ngoba inkolo uNkulunkulu uvumelele lento ukuthi inkolo isikuthunayizwa kakhulu. Mawuqala nje ukuthi uNkulunkulu uthe kuthiwa kuphi. Veza ukusho nini kuphi. Ukhona ozodaba engasho njani. Amen. Ingakho uthola the battles esinawo nesono nazo zonke izinto kufanele zidede kuzo. Zigcina sezime ekuthenini isuke yamiswa ngesihloko kwathi uJesu ngayifuna. Bese kufika umuntu ofika athi noma ivele kuthiwa umfundisi. Ngijoli ngoba umfundisi wathi ngajoli. Vele kuthiwa ngangitshela ngalomfundisi wathi mhlawumbe naye yajola. Sesubile umfundisi sekungenzeka noma amen. Noma kuhlatshelwa amadlozi mawutheni kwathi uJesu vele kuthiwa wena usitshela ngosiko labanye abantu usitshela ngomlungu wena athathwa abeke eceleni uJesu. Akusenazo ke wena inyawo zokuyimela. Amen. Now fanele understand ukuthi noma sesingathanga uJesu impilo nje siphilayo demands ukuthi umuntu ophilayo wenze kahle. Amen. Inqomo zakho ezithathayo empilweni zizokufikisa somewhere. Sekukuwe ukuthi uthatha le inqomo zikusa endaweni engalungile noma uthatha le inqomo zikesa empilweni right. Amen. Ngoba fanele uyibuke uma uyintombazana ukukhula uyibone ukuthi uyintombi yakwenu. Unqabe ngawe. Ungabusa amenzi hawo kakhulu uJesu ngoba ujike udiscourage kalula ukuphosela lapha. Kodwa impilo yakho mawufuna ukuba intombazane ephilayo, intombazane ukuyiphatha kahle kuyadimanda. Ukuthenga impilo ezithile nokuhambela kude nempilo ezithile kuyadimanda nje. Impilo yadimanda. Abangenzi kahle ngokweinqomo zabo they end up in very bad places. Amen. Very bad places. Mawuyinsizwa yakwenu nje fanele uyibone ukuthi ngiyinsizwa ngicela amandla. Asike siyisikhathi sophinde sifice sifana naleso zokubuso ngaleso sikhathi. Lapho unamandla khona. Lapho uNkulunkulu enikezile le glory yokwazi ukuthi uqale izinto ezintsha, uqale indlela epave the way. Uhambe emisweni uNkulunkulu ayibekele bonke abantu. Amen. So impilo esidimanda. Nabakini nobhekene nabo bekutshela ngamadlozi fanele ukwazi ukubatshela. Ungabisafika ngoJesu. Ungabisafika ngoJesu ngoba usudlala ngayo uKristu. Amen. Uthi uApostle Paul mayikhuluma noTimothy uthi Timotheo ungabavumeli abangaphansi kweminyaka ethile ukuthi bahlale ezabafelokazi. Ngoba basasebancane. Bayothi bangakhathala uKristu. Ngoba khona ukuthi ukhathala uKristu bazalwane. Khona ukuthi kufike lapho na uzwa ukhathala khona uKristu. La esegxikiwe khona uKristu ukhathala wona. Bese uyaqala uveze imikhuba emihle. Amen. So fanele uzazi ukuthi umuntu noKristu. Ngoba usumamukele wena uKristu noKristu umuntu. Into engafunwa nguwe ayifunwa nawe uKristu. Amen.
Kungabe ukuthi le ntembo ongafanele uyenze uKristu kuphela ongayifuni. Kwawena imfanele, kwawena uyifuna. Amen. Kwawena wakhothamela amadlozi. Akusuthi Jesu ongakhothamela wena mina qobo. Mina ngihlangani nalo. Amen. Mina ngihambisani nalo. Ukuze sizokwazi ingakho sibhekana ne-challenge ukuthi ivangeli silamkele kuba nzima ukudlulisela ebantwaneni bethu. Ngoba kuba nalento yokuthi ngathi kusafanele ayisindisele yena ayibonele yena. Ngoba ayikho into constructive esingayibeka ukuthi lo mntwana ayibambe lento ahambe nayo. Ngoba yonke into sibeka athi mayihamba nayo once kwa destroyer lo Jesu phambi kwakhe yonke imfundiso yakho nayo iwile. Uvela bone konke ukuthi kusho ukuthi umama yonke lento amfundise yona kule minyaka into engekho. Ngoba phela makuthiwa lo Jesu ake konke emfundiswe kona kume ngoKristu. Makuthiwa akekho uKristu hayi kusho ukuthi zonke le mfundiso nazo zero. Aqale phansi ashisa iphepha emva kwakho. Aqale phansi enze into ebhedayo emva kwakho. Usufundisile wafundisa. Ingani ngoba akufiki la khona ivangeli liyithi liyimpilo yethu. Amen. Akufiki la khona lokukholwa kwethu sivikela ngazo zonke indlela. Akufiki la iyahlupha lento ezabazalwane yaye kube ngathi ukukholwa outside of us. Ukukholwa kube ngathi elinye igumbi esike singene kulo nje ngezinye ikhathi. But ngekhathi ezithile siyaphuma kulo sithole singaphandle. Amen. Ingakho kwesikhathi siyazidinga ukukhunjuza ukuthi singabazalwane singabantu abathile. Ingakho masifika phakathi kwabantu abathile sibuye sikhohlwe kwanathi ukuthi sihlukile. Ingoba asisondelalisanga noKristu ngendlela okuyiyona. Asiyamkelanga lempilo yobuKristu ngendlela okufanele siyamkele ngayo. Asiphili ngendlela okufanele siphile ngayo. Sihamba ngaphandle kwayo. Siyigqoka siyikhumula. Siyigqoka siyikhumula. Amen. Singabazalwane. We are born again. Sihlanzwe ngegazi. We are a different people. We are holy. Amen. Ukuhamba kwethu akuncikanga ekuthenini kunjani kodwa ukuhamba kwethu kuncike kuKristu. Nokukholwa kwethu akuhluleki futhi. Amen. Now ukukholwa kwethu akuhluleki. So masingathi masisafarisha sibhekana nezinkinga empilweni kube ukuthi vele waqala empilweni yakho wakhetha uqala ngotshwala. Wakhetha uqala ngotshwala. Le inkinga onazo vele zikhomba la waqala khona. Amen. Akube ukuthi usafarisha nje ingoba uhambe wathembeka kuNkulunkulu. Kodwa bakufika nawe. Kepha ukuthembeka kuNkulunkulu nokukholwa ukugcinile. Amen. Now uPetru kusho konke la bazalwane sinyama. Verse 17 uthi ngokuba sekuyisikhathi sokuba ukwahlulela kuqale endlini kaNkulunkulu. Kepha uma kuthathela kuthina kuyakuba yini? Okusho ukuthi bazalwane ukwahlulela uqale endlini kaNkulunkulu. Amen. Okusho ukuthi umuntu okuyena impela kufanele abhekane nama-tribes wonke akhona ezweni. Uwena nje ngomzalwane. Amen. Uqinisa ukukholwa kwakho. Wonke ama-challenges ukwahlulela kuqala endlini kaNkulunkulu. Ukuze uzoyazi ukuthi intokozo yakho iphezulu. Amen. Now noma sesingavala amabhayibheli ethu bazalwane. Mhlawumbe ukhona othi kuzo zonke inkinga esengibhekene nazo. Ukukholwa kwami angikuzwa ngisaphila nje. Ngizizwa ngishone phansi.
ngizizwa ngishone phansi, angiboni uhambo lami noNkulunkulu ukuthi lahla ithemba, angizazi noma ngiyakholwa noma ngenzani. Ngendlela izinto ezibheke phezulu ngami, akukho okuvumayo, akukho okwenzakalayo. Sisasukuma ngizalana. Othi nje I need a prayer. Ngiyadinga ukuthi ngikhulekise ukuthi ukukholwa kwami kungehluleki kulesikhathi. Othi nje ngiyamdinga uNkulunkulu empilweni yami. Ngiyawadinga amandla okuma